Akuba umusa uNkulunkulu akakulonde kubusise qhubeka ke nokulike qhubeka nokusubscribe qhubeka nokuba imember ye-channel qhubeka nokuthunganikela kwi-channel Mola Amandla nothando kama kuPaulson i-channel iNoflick noZipho Nhlanzi uthi kushona uphupha wethula izingubo se uphuphi ukuthula izingubo meaning clothes were on the washing line or blankets were on the washing line. Now uyawasusa futhi alisusa ingubo zokulala noma ususa ingubo zokugqoka kuyi washing line usiyazethula because now they are dry zomile yabo. Nake singakusho number 1 uma uphupha ingubo kubuye kube uphawu luhle uma uzethula, ngoba lokho kusho ukuthi uma kungukuthi wena usanda kwenza inhlambuluko noma usanda kwenza inhlambululo usanda kuzigeza usanda kwenza cleansing njengamanje uclean uhlanzekile uhlambulukile uyabona. 2 kungenzeka futhi ngesikhathi ubuphe ingubo kuba uphawu luhluma uzethula olusho ukuthi izitalo zakho zihlambulukile, ikakhulukazi uma kungukuthi wena kade wenze ihlambo kade wenza inhlambuluko kade wenza inhlambululo kade usanda kwenza i-cleansing yezitalo noma yamathongo yabona. Number 3 kuyenzeka futhi ngesikhathi ubupha ingubo kuba uphawu luhle uma uzethula olusho ukuthi kungakhomba ukuthi inkinga zakho ekade zikuhlupha sezixazululekile njengamanje. Futhi kungenzeka luvele uma ukuthi kunenkinga ekade zikukhungethe wase usithola isixazululo zalungiseka zasombululeka. 4 uma kwenzeka uphupha ingubo uphawu luhluma uzethula from the washing line sezomile lusho ukuthi kungenzeka uzobuyisana nomunye umuntu okade unenkinga naye ngenxa yokuthi sizixazululekile mhlawumbe inkinga zakho nalomuntu leyo yabona okade uxabene naye sekuzoba nalokubuyisana yabona kwakho nalowa muntu. Siyabonga besibheka nje uma izingubo ziku-washing line uyithula sezomile. Siyabonga. Be blessed.